Indoda elala nenye indoda, amanyala okugcina-ke lawo. Nisibangela ubuphi ezweni, nisibangela iy'nkinga zokugcina. Nalo mgodoyo usomizi, nalo mgodoyo usomizi, yabo. Lo somizi, qoqa isizwe sakho uphume naso la eSouth Africa. Sizoncwasa bukhoma-ke manje-ke, sizoncwasa bukhoma wey'tabane, wezinja, wemgodoyi, usweet goluva ethu. Imvunulo iyoyo yonke into iyigugu la kwaZulu jikelele. Lo mgodoyi wesitabani asifune ngisho inhlawulo, kodwa simfisela nje eke ubhubhane ukuthi azokwazi ukuthi eke lesi sitabani sithatha imvunulo iphelele kwaZulu. Inja nje lento edeserve ukuboshwa, udeserve ukuboshwa, ngoba phela sekwayizwe eliboshwayo noma kuthiwe ukuxoxa naye, ngoba awukwazi ukuthatha imvunulo yamakhosi, imvunulo yesilo, noma kuthiwa unamalini, iphelele yonke njengoba injalo, especially thina ke kwaZulu. Angazi ke le kwaXhosa nasemampondweni, ngoba ngibone nomnye isitabane lesi sinye sifaka imvunulo yamampondo namaXhosa. Angazi ke mhlawumbe noma lolo into abayijwayele nabo sebamukela. Cha cha, thina la kwaZulu lutho ke, ngeke ze simukele. Boyilwela nabo uma ukuthi ke ukuthi ke bakubona ukuthi ku wrong, kodwa la kithi 100% wrong. Akungingizwa, akucatshangwa, sesithule kwanela manje. Hambani nekuhulumeni wenu nikhompozele yena imvunulo. Uma ngabe ngisho kuma fashion shows, if une designer ethize oyicreateile, wayipatenta leyo designer yakho, ibelonga kuwena leyo design, unamalungelo ayo. Sinamalungelo emvunulo thina njengoZulu, sinamalungelo okuvikela into eyikusasa lethu neqiniso lethu, yabona. Nanjengoshembe, njengoba uShembe ekhona nje, ngeke ayivumele ukuthi kutholakale umNazaretha, umuntu evunule wayesefaka umNazaretha, bese enza noma yini, avunule ngemvunulo kaShembe, bese enza noma yini ewukuhlobonga newucindezela phansi isikompilo lenkolo yakwaShembe. Ngeke amaNazaretha ayivume leyo nto. Nathi ke siwuZulu sithi ngeke siyivumeke leyo nto. Izitabane kade zasiqala kade lemsuni ezinja, izitabane eke ezikwazi ukuthi zithathe imvunulo yethu manje, yabona. Manje besithule sibekezele, yabona. Mangabe senikhwelana ngayo ke manje ke, nithatha imqhele, amayakayaka omqhele, nezingwe nezinsimba zakithi eke nameve bhubesi, niyokhwelana ngawo. Indoda elala nenye indoda, amanyala okugcina-ke lawo. Nisibangela ubuphi ezweni, nisibangela iy'nkinga zokugcina. Nalo mgodoyo usomizi, nalo mgodoyo usomizi, yabo. Lo somizi, qoqa isizwe sakho uphume naso la eSouth Africa. Phuma naso la eSouth Africa isizwe sakho, asanidingi la, asanidingi la. Sizoncwasa bukhoma-ke manje-ke, sizoncwasa bukhoma wey'tabane, wezinja, wemgodoyi, ngoba inini nesukela, nisukela uZulu, nisukela ibutho lakwaZulu. Fusekani iy'tabane, phindelani kwelakini. Usomizi, qoqa ibutho lakho uhlangane leceleni. Futhi wena Somizi, ngwenyanya kabi, ngoba wena sifika thina la sibanjwe inkunzi siwuZulu. Ngaze ngayisho mina, ngathi mina madoda singamabhinca, sabanjwa inkunzi. Sisaphutha umfana wakithi omncane waseNquthu, uSweet Goluva, samsupporta esehlathini, engazi ukuthi samsupporta ngayo yonke indlela. Sikhipha amangwevu, waphuma umfana. Thema iphuma, wahlangabezwa wena egedeni, kanti ungamfuni, uzomfundisa amanyala ubutabani. Kuma nje umfana, siyamfana kuthi siyambuka nje, sambona yena ukuthi uyinsizwa, kodwa sesiyamngabaza ngoba ugonwe wuwe msunu entsha. Somizi, ugonwe wuwe, umgonile, umgoneleni ingane yethu, ngoba nina yonke into ephilayo la kwaZulu ephilayo nigijima niyaxavuna. Oh brand bethu, niyayitapela, niyayitapela. Ezinye lapha nihambe isineka, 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 isineka lapha kodwa esinye isipofu la seligoli esigcwele la kuma TikTok. Ngeke sibuke nje ukuthi isitabani lesi sizeza sikade sakwaZulu, sizibhale ngisho igama laso ngoZulu. Lo mgodoyi lo, sikhathele yinina. Yonke into esizakhela yona iphile thina la njengamabhinca, njengoZulu, niyayithatha nina, ngoba nakho niyabona ukuthi siwumkhumbi eke wempi ongaphazamiseki. Niyayithatha yonke lento nina, niyenze yini? Ngiyanitshena mina.